Senda sami. Baby sengiyagibela manje. Ozakho uzongihlangabeza esitopini nemali kungikhokhela eTaxini. Oh hayi, ungesabi ke umfoneleke mangabe mhlawumbe usohlile ukuze ngizokwazi ukuhlangabeza. Okay baby. Okay man. Hayi, nomsengafika manje ayi. Ngikiti right. Oh, kusho bengitha akongifonela mase efikile. Hayi. Belapha nje. Hayi. Nje mfowethu. Ngivele ngikhohle nje lo muntu mhlawumbe bese ngithelela ngezithwala nje kwazi bani. Hayibo. Umuphi futhi umuntu? Hawu, ufike kanjani bebe la? Angizudumile wena. So ngibuze komunye umfana othe uyakwazi waseMdirector. Hayi, angisho wena ngisho nje omunye nje umuntu obethu mastande uzosikwata nami la. Oh, ngiyakuzwa. Oh. Hayi, kwangconywana. At least minus one trouble. Yini? Ngabe konke right? Phela sengilahla ifoni. Cabanga bengibeke ngale wendini kulamagumba bengiwashanela ngale. Hayi, mhlawumbe ikhona ewindi nawe ebonanga. Ngeze ngobe sicela mina engqondweni yakho. Hayi. Kodwa ngibhekile naso. Awubuyele futhi ubone ukuthi ngiyakuthola yini. Kasha. At least minus 2 trouble. Hawu. Gabi. Hawu. Usashona manje futhi lo muntu. Para. Para wena. Para. Hawu. Ngilele. Hey, at least minus 3 trouble.